Yeke wena uzwana nabantu ababili abangazwani. Ngangikuphi mina ngixabana nalowo muntu? That's a good question. Why sufuna mina ngizonda umuntu ozonda wena? Uwinyoka la. Hawu, angendawo mina lapho naxabana nodwa mina ngendawo nje mina. Ngizwana naye lo muntu ngizwana nawe. Wena futhi utheni wena? Yini yena nethezeka ukukhuluma ngami kuwena? Kusho nawe khona uyikusho kuyena. Ukuthi mina ngizwana ukuyini lokuphela. Hawu, Umuntu bese uzakutshela inkinga yakhe. Kuba inkinga yakho nawe, ngofanele uxasulule. Uma ngeboleka imali kuwe, uma ungenayo negunya lanele ukuthi ayikho. Nami manje ngihlule ufanga ngithola isombululo kwenye indawo. Bangaze ngakutshela inkinga yami ukuthi kungani ngiyifuna le mali. Sekuyinkinga yethu leyo mali sesishoda ngayo sobabili. Hayibo, ifike kanjani inkinga yakho kimi? Hamba uyifuna komashonisa. Ngoba mawuhluleka uyithola ngoquntsula mina ngoba vele usazongeneka kubangani bakho. Ususengahleba, ngihleba kanjani? Ikuhlulile inkinga yakho. Wayedlulisela phambili. Nami manje ngihlula ngizodlulisela phambili. Uzoyifuna uzuyithole, uma ungayitholi ngizoquntsula ngempela futhi sekuyinkinga yethu. uxazululana indaba zenu. Angene mina lapha ngihlangani futhi lapha. Wena ungitshela mina ngilithathele ekhanda wena ungitshela ngoba ngivele ngifikele ukuthi nihlangene naye. Uyakhuluma umuntu omdala. Futhi nawe khona okukhulumayo kuyena okwenza ukuthi anethezeke ngoba ngeke abatshele abantu azi ukuthi bayangithemba nami ngiyabathemba. Ngeke abatshele lento akutshele yona wena. Ngiyakuzwa Nkabi yami. Ngoba ngishilo. No one is safe, guys. No one is safe. Yeah!